Siyabonga Mama Sister Nkosi. Yebo sifanele ukumdumisa uNkulunkulu wethu. Futhi kumele sijabule uma sibuye. Ngoba ama-plans akhe nathi mahle. And uNkulunkulu omuhle. Sikele emaphakadeni kuya emaphakadeni. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi ngibingelele nje. Ngingaqala kule ndawo. Kukhona into ethanda ukuba yingozi. Kuyingozi enkulu ukuthi intshumayelo iqale ize iyophela. Ngiphume kukhona engakusizana. Lokho kuye kuze kube isijwayezi, kujwayeleke. Futhi ngiphela sengineyizathu ama-excuses engiwabekayo ngokungayiswa intshumayelo. Ngelinye ilanga ivuma inkosi mhlawumbe suke sikhulume nangama-listening skills. Esibheke ukuthi okunye akukho kithi siyi-audience na. Kodwa-ke mhlawumbe okunye engifisa ukukuqondisa ukuthi masila sisonke ilizwi elizokhulumeka libheke kithi sonke nalo elikhulumeka ngaye kuqobo. Mhlawumbe-ke ukubalekela iy'ngozi ezinjalo zokuthi inkonzo iqale iziyophela ingekho into engiyitholayo, singake sibheke amanye ama-causes ezinto ezinjalo. Mhlawumbe i-cause yokuqala eyenza ngize ngiphume enkonzweni ingekho engiyitholile ukuthi ngifika enkonzweni ngigcwele. Uma mhlawumbe ngithela amanzi eglasini egcwele isivele egcwele, into eyenzekayo lawo manzi avela aphuma chithekele ngaphansi. Mhlawumbe eminye imithandazo yethu ukuthi ma siza enkonzweni uqala konke sithi uNkulunkulu wethu empty us of ulwazi esinalo bese siba ready for ulwazi esizokuzwa oluvela kuNkulunkulu. Mhlawumbe enye yezinto ezenza ngiphume ngingezwanga ukuthi bethiwani ukuthi ngithi ngilalelele omunye umuntu. Angazi noma uyayizwa yini lento eshiwoyo kuba bunzulu ngoba ibhekiswe kuye uyaqoqo. Uhambe kuze kube njalo iziyophela intshumayelo noma inkonzo ingezwile lutho. Mhlawumbe kumele sifane noSamuel owathi mayesebiziwe kathathu wathi khuluma Nkosi yini incindi yakho. Angisezuya ke kude kakhulu. Mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi ngibingelele. Ngithanda ukubingelela umndeni wasekhaya ezulwini ngegama elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngizobingelela ngithi umndeni wasekhaya ezulwini. Ngikusho lokho ngesibindi ngenxa yezizathu ezimbili. Esokuqala ngithe mangibheka e-dictionary enye yama-definitions efamily ekuthiwa umzali noma abazali nabantwana. Umzali nabantwana noma abazali nabantwana. Angizokwasho-ke amanye ama-definitions. Ngithe mase ngiyicabanga leyo definition ngathi thina sisonke la sino baba wethu osezulwini oyedwa. Sisonke sinabantwana bakhe. Ngase ngisebenzisa le definition esecular, le definition yasemhlabeni. Ngase ngithi ngoba siyazi cishe sonke ngizomvumela uma ngithi siyifamily. Zali nabantwana. Ngithe mase ngibheka futhi ngabona i-definition eyabekwa iNkosi yethu Jesu Kristu lophinde uyifundele yona leyo ndaba kuLuke 8 chapter 8 verses 19 ya 21.
la umama wakhe nabafowabo babezombheka befuna ukukhuluma naye kwathola ukuthi ubhizi njengenhlala yenza uyashimayela uyaphilisa wenza yonke leyo nto so bengakwazi ukufinyelela kuye bathe uma bengakwazi ukufinyelela kuye base beyathumela becela ukuthi eze ubona usethi-ke uJesu Kristu maye baphendula ubani umama nabafowethu na usethi umama nabafowethu yilabo abezwa ilizwi likaNkulunkulu balenze. Ngamanye amagama i-definition ye-family leyo ngokwasekhaya solini bese ngisebenzisa nayo leyo ngoba sisonke la ngiyacabanga sonke sanayo so ukuthi ukhetha yiphi definition awukwazi ukulahla ngowakini ngiyowe-family ukuthi khetha yasemhlabeni yes parent nabantu bakhe sinokuzalo yedwa sinabantwana bakhe so ungangithandi ungithanda ngiwe-family ngokwe-definition yenkosi yethu Jesu Kristu nakhona lapho mhlawumbe asithi siyaphambili sibe sesazi ukuthi siwumndeni thina wasekhaya solini futhi siwumndeni lo ongeke uze uhlukane uze ube semaphakathi. Mhlawumbe enye yezinto eyokwenza ubabuKhosi angangeni ekhaya solini akusikona ubulili ukuthi nje ubundeni akanabo and phambili ubundeni bukhona so uma ngingenabo ubundeni ngeke ngifike ngifithe la ngiyakhona phambili. Izinto ezincane-ke ezinjengalezo ezibuye zithuse isizwe singakayi kude futhi ukumotivate nje wonke umzalwane okhona la akekho umuntu omncane akekho umuntu omdala okusebenzela uNkulunkulu. Nathi thina esesibadala sisengamsebenzela uNkulunkulu sinako ukuthi bese sithi hayi sesikhathi umhlala phansi yebo ulusha kumele luthi ikuva but now and then ulusha luyasidinga seluleko somuntu omdala i-experience yomuntu omdala i-wisdom yomuntu omdala ngokonke. Ngizogqugquzela nje abantu abadala kule part yengxoxo yami ukuthi singathi mase sibadala bese siyayekelela uNkulunkulu sasithanda kakhulu kakhulu. Encwadini ebhalwe uRoy Alan Anderson osihloko sayo sithi Unveiling Daniel and Revelation uthi uDaniel waqala ukuba kwi-council yaseBabylon eno 18 years. Ngamanye amagama waba omunye wabaluleki benkosi esekuleyo age 18. Uqhubekile-ke ewumprofethi kaNkulunkulu esebenzela uNkulunkulu. Uthi ngesikhathi kubhaleka umbhalo owabhaleka odongeni ngesikhathi sokubusa kwenkosi uBelshazzar lo uthi mene tekel ufasini. uDaniel ngalesi sikhathi wayengekho ngaphansi kweminyaka ewu-80 so he was 80 plus yes. Ngizama ukuthi uNkulunkulu simsebenzela kuze kube qondene nabantu abadala nje bathanda kabi bese ngibakhumbuleka kakhulu. Ubuye aqhubeke lo mbhali athi ngesikhathi uDaniel ephonswa emphambili wezibunyama wayengekho ngaphansi kwa-90 years. Kusho ukuthi wayewu-90 plus esoloke umprofethi kaNkulunkulu. So siyabantwana bakaNkulunkulu asikho isikhathi sokuretirisha simsebenzela uNkulunkulu kuze kube. Isihloko sentshumayelo yanamhlanje ngicela ungidedele nje ngizohamba ngendlela engihamba ngayo. Isihloko sentshumayelo yanamhlanje sithi ungabe usalidedela leli thuba lensindiso. Ngizwe ngandletshenyeke ukuthi ekuseni kuke kwafakeka indaba ye-judgment. Uma usula intshumayelo yami nje iyonke ine-nutshell
ithi usendaweni e-right ngesikhathi esi-right, ungabe usaphuma, ngoba amathuba osindiso nempilo engunaphakade maningi kuwe. Ngifike kanjani-ke kulesi sihloko? Sifika kanjani kulesi sihloko? Ikona kona lokho ukuthi number 1, ukubonisana nokukhombisa ukuthi awudukile mawula, asidukile masila. Sisezandleni ezinhle, we are in good hands, izandla zenkosi yethu uJesu Kristu. Sinesithembiso futhi sempilo engunaphakade, la kungekho khona buhlungu, la kungekho khona kukhala, la kungekho khona kufa, la kungekho sono, la kungekho khona bubi. And-ke leyo nto usathana kayithandi. Mhlambe isiphi esinye seyizathu esenza usathana angayithandi lento, is because yena wadlala ngamathuba. Ngiyacabanga usasikhumbula isihloko sethu sithe ungabe usalidedela lethuba losizi. Ungathi uma ulibheka ngesinye indlela lesihloko, ungathi uze ungadlali, size singadlali ngamathuba uNkulunkulu asipha. Sifike kanjani futhi kulesi sihloko? Sifike ngokuthi sizothanda ukuqaphelisana ngezinye zezindlela usathane ayisebenzise uma ekubona ukuthi la, bese funa ukuthi uphume la, ligetshe lelithuba ubusubambile. Sifike kanjani futhi kulesi sihloko? Sifike ngenxa yokuthi yazi uma ubheka isifundo sabantu abadala saleli sonto, sikhuluma nge-cosmic controversy. Isimo somhlaba nesize sibe nje kwasuke kabi. Ngithe uma ngiyibheka leyo nto iyonke, ngafikelwa ngokwesaba ukuthi uma ububi bakwazi ukungena ezulwini, uzungizwe kahle, ngifisa ungizwe kahle ngendlela engachazeki. That is why kuthiwa kuyi-mystery ukuthi ububi bangena kanjani. It's a mystery. And bungena kuma-beings a-perfect. Asinokungayibona into. Iyasabisa lo. Yebo esidlule lapho. Kuthi uma sekuzongena la emhlabeni sinayo impendulo ukuthi bangena ngosathana. But bese kuba khona ukusaba futhi okunye nginakho ukuthi yebo bangena ngosathana, kodwa u-Adam no-Eva babe ama-perfect beings. Ngiyakuzwa nje uma ukuthi babe ne-power of choice, yebo kunjalo. Nathi sinayo i-power of choice, yebo, but they were perfect beings. Kangakanani-ke ngami nami thina esizalelwe esonweni? So ukubi akusiyona into ekumele siyithathe kancane, angizele uzokhuluma ngobubi, cha. Kodwa yenye yezinto uma uyibheka zikushayise uvalo, ubone ukuthi akumelanga kuze kube nesikhathi sokurelaxa. Lento uma yakwazi ukwenzeka kwizidalwa ezinjiya, how much more kini? So ngaso sonke isikhathi kumele sihlale sibasopile. Usathane-ke ma ubheka indaba yethemba, khona incwadi ethi indaba yethemba, Story of Hope, ebhalwe uSister White, icashunwe Story of Redemption. Iyasixoxela ngosathane ukuthi wayenjani engakabi usathane esewulisiwe. Ubeka njengengqolosi eyayiphethe zonke ezinye ingqolosi, eyayinobuhle okumangalisayo, ihlakaniphe ngale ndlela ongeke uzuyicabanga. Ubuso bakhe babuhlala ekhanya ngaso sonke isikhathi, nempahla ayegqoka wobona ukuthi ingelosi ehlukile kwezinye ingelosi. Ufikile-ke wafika kuyo, wagcina
lahlekisa-ke zonke izithunywa eziyi-1/3 besiyibonile naleyo nto futhi esifundile. Kwaba ne-1/3 yezingelosi ezalahleka zaphuma zaxoshwa ekhaya ezulwini. Ma uyifunda leyo ncwadi, kukhona isikhathi la ngaphambi kokuthi axoshwe uSathane ekhaya ezulwini bese usiba isikhathi. Ezinye zeyingelosi ezayithembakele zaya kuye zathi, wena umoshile-ke manje ngokukhuluma kanje noNkulunkulu. Usumoshile nangokutshela ezinye iy'ngelosi lento ofike wayengelosi. Thina besikucebisa ukuthi hamba ucela uxolo uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokuxola. Thema iphendula uLucifer lapho wathi ngeke kusalunga. Mangenze njalo ngingalahlekelwa nayi position ebenginayo. Mangenze njalo futhi ngeke kusasiza. uNkulunkulu akaxoleli. Sesone kakhulu. Futhi uNkulunkulu ungumcindezeli. Wabona ukuthi lo muntu wayephakathi ezulwini. Ehlakaniphile futhi perfect. Awazi bonakala. Yonke into imhambela kahle. Waphinde wathola ukucetshiswa naye ezinye izithunywa zezulu ezinye iy'ngelosi athi wendoda lungisa iphutha la. Kwangalunga egcineni aseze ukuyihamba-ke yonke indawo. Kodwa wagcina esexoshiwe ekhaya ezulwini. Ma uqhubeka futhi ufunda leyo ncwadi, kukhona iy'ndawo la ubona khona ukuthi wayeseyisona. Ngoba immediately bexoshiwe ekhaya ezulwini yaqala yashintsha yonke impilo. Wangabe kusaba khona bonke lobumnandi obabukhona esekhaya ezulwini. Waqala yashintsha yonke into. Kwaba khona ukuyisola kadalweni. Wayesexoshiwe ngaleso sikhathi. Ngizama-ke ukuthini ngale nto? Ngizama ukuthi umuntu okwaziyo ukulahlekelwa ithuba lensindiso ngobuhlungu bakhona uSathane. Yabona mhlambe akuzuzwakala kahle. Uma usuke wakushisa umlilo, wazi kangcono ukuthi kunjani ukushisa umlilo kunanoma usuke wabukela abanye abantu ubashisa. Angazi noma siyazwakala. Yabona umntwana oseke wahamba wayothinta ilanga lapha ekhandleleni washa. Akazufana nomntwana ombonile loya eyothinta washa wakhala. Akabazi lokhu yabuhlungu. Uyazi yena ukuthi ubuhlungu banabi uyabona uyakhala, ayisho ukuthi ubuhlungu. Kodwa umuntu oyaziyo inhlungu yilo ofike washa. uSathane uyakwazi ubuhlungu bokulahlekelwa amathuba osindiso. So that is why mina nawe ezosifaka lapho, because uyazi indlela ozofila ngayo ile ndlela afila ngayo. Akahlawumbeseli ukuthi ufila kanjani. Uyazi ufila kanjani. Ukushaya ngento ayaziyo. Usishaya ngento ayaziyo. Ungishaya ngento ayaziyo. Angizothanda-ke ukuba mude kakhulu. I-scripture reading sethu sizosithola kuLuke chapter 23. Okuningi sobe sesikwenza sobe sesisheshisa. uLuka chapter 23. Mhlawumbe nalapho kukhona into engizofisa ukuyilungisa kancane, ngoba khona ivesi mhlawumbe ngizolifunda ngendlela yokuthi asizohambisana kulo bese kube ngazuthi ngiyabhimba, kanti cha mhlawumbe singahlekelela. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi siye lapha ku-chapter 23 ngizofisa sibhekisane. Kukhona enye into eyinkinga. Yabona iy'mpawu zenkulumo njenge-full stop, njenge-comma, nokunye. Uma kufakeke endaweni e-wrong esentensini, kuyawushintsha umqondo wesentensi. Ngizama ukuyilungiselela ukuthi uma sengifunda ngale ndlela engifunda ngayo sibe sesiyazwana. Umlobi wencwadi ethi Da Vinci Deception
incwadi ebhalwe uDr. Lutzer uyayibonisa lento yokufaka ingozi yokufaka ikhoma noma yokuyisusa esentensini ukuthi ingakanani. Ukhuluma ngomuntu othize owathi ngelinye ilanga unkosikazi wakhe wasuka waya phesheya kweyilwandle eyovakasha. Uthe unkosikazi mayesephesheya kweyilwandle wayesebona i-bracelet. Okay, ubaba ungapha eSouth Africa lesinalisi, umama usengale eNew York. Maye ngale umama eholideyini ubona i-bracelet enhle. Maye ibona le bracelet abona ukuthi hey, le bracelet izimali 20,000. Bese esendela i-message kubaba lemuva ekhaya. Athi baba, ngibone i-bracelet enhle kabi kabi, kodwa inani layo liwu-20,000. Ngingayithenga na? Ubaba mayesephendula uthumela omunye umuntu ukuthi awungiphendulele le message. Ubaba uthi-ke bhala-ke uthi wena ophendulayo, no price to her. Siyazwana? No price to her. Ophendulayo mayesephendula yena ebhala phansi akasayifaki ikhoma. Unkosikazi mayeseyifunda lento engale phesheya kwezilwandle isifundeka kanje. Isithi no price to her. No price to her. Go for it. Wayithenga unkosikazi wabesebona. Sizama ukubonakalisa impawu zenkulumo ukuthi mazigaqele la afanele zigaqele khona kwesinye isikhathi ziyawushintsha umqondo wesikhathi. Ngizocela ke siye lapha kuLuke chapter 23 sifundeke bese sinayo lonto enqondweni. Amavesi esizowafunda sizofunda uverse 26 ufundeka kanje. Bathi bemuka naye isihloko sakhona sithi uJesu esesiphambanweni. Bathi bemuka naye babamba uSimoni waseKurene evela endle bamthwesa isiphambano ukuba asithwale emva kukaJesu. Bese siyaqhubeka siya ku-32 to 33. U-32 kuya 33 uthi kwakukhona nabanye izelelesi ezimbili abayiswa ukuba babulawe kanye naye. Sebefikile endaweni ethiwa ikhanda bambethela khona nazo izelelesi, esinye ngakwesokunene nesinye ngakwesokhohlo. Cela bese sidlulela uverses 39 kuya 43. Njalo esinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi, wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi. Sasesiphendula esinye sasithethisa sathi, nawe awumesabi uNkulunkulu? Ingani ukuloku kulahlwa nawe la? Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela okulingene nesikwenzile, ngokuba samukela okulingene nesikwenzile, kepha lo akenzanga lutho olubi. Sasesithi, Jesu, ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Silifunde kahle ngoba kwesinye isikhathi siye sidideke sithi wathi uJesu, ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Kanti akunjalo. Lifundeka lithi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Ukusho namhlanje lokho ukuthi uyokuba nami wena eparadise ngaleso sikhathi. Angisho ukuthi namuhla uzoba nami. Angithi sesihambisile khona. Bengenzela-ke ukuthi sivumelane-ke naleyo nto kuqala kuba yenye izinto mhlawumbe eziyezisididise masikhuluma ngalokho. Angikho-ke kubo kakhulu kodwa bengenzela ukuthi masilifunda ngale ndlela lamukele. Sibona abantu ababili la.
uJesu Kristu Inkosi yethu usesiphambanweni. Inkosi yamakhosi, uNkulunkulu lo. Ngapha kwesokunene kukhona iselelesi sokuqala, kwesokhohlo khona iselelesi sesibili. Engikubonayo ngalaba bantu ababili abazungeze Inkosi yethu Jesu Kristu, babe yizulu, babe nethuba futhi elilinganayo lokuthi basindiswe. Babe nenhlanhla enkulu futhi labantu ukuthi babe beyizelelesi ukuthi impilo yabo yonke enjalo nje bangahambi kahle, nabo ukuthi baze bayophanyekwa lapha nje kusho ukuthi khona ungahambanga kahle ngezimpilo zabo. Isibusiso noma inhlanhla ababa nayo labantu bobabili ukuthi bathi mase bephanyekiwe, baphanyekwa eduze nomphathi wezikhiye zezizwe onguJesu Kristu. Uyasho naye uthi mina ngiyindlela, ngiyiqiniso, ngiyimpilo. uNkulunkulu uqobo lwakhe. Esokuqala iselelesi, isiphetho saso sabasiza. Esesibili isiphetho saso asibanga sihle. Kodwa engikubonayo, khumbula isihloko sithi uze ungadlali ngethuba lesindiso osilunisiwe. Njengoba ungaka mina nawe size singadlali ngalento. Bobabili balithola ithuba kodwa abangalisebenzisa ngendlela efanayo. Ngitheke amzulu sithe masikhuluma ngokuthi isihloko sisikhetheleni, sisikhethe kanjani. Sathi enye yezinto esenze sakhetha lesihloko ukuthi sicepisane ngezinye zeyindlela uSathane ayisebenzise ukuthi njengoba wena usula akwenze ukuthi leli thuba losindiso udlale ngalo, ngidlale ngalo, singabe sisalisebenzisa ngendlela iyi. Indlela yokuqala uSathane asenza sidlale ngamathuba okusindisa osindiso, usibhekise emuva. Usibhekise emuva-ke ngey'ndlela ey'ningi. Uyazi uma ngicabanga ngalento, ngicabanga into eyenzeka kuGenesis chapter 19 asimfunda. Kodwa indlela, into eyenzeka kuLot nonkosikazi wakhe. Kufika iy'thunywa lapha iy'ngelosi ey'mbili ngelinye ilanga yoshonelanga. Isitori ke sonke ngeke ngisixoxe, ngiyathemba uyasazi. Ekuxoxeni kuko konke okwenzakalayo sizitshela uLothi, zithi Lothi, iSodoma sithunyelwe ukuthi sizolibhubhisa. Unazo na iy'hlobo la eSodoma? Unabo abantwana, unawo ama-sons-in-law, unazo ezinye iy'hlobo nabo nazo. Sizolibhubhisa iSodoma, sithunyelwe uNkulunkulu. uLothi into ayenzile, usukile waya kuma-sons-in-law, kubakhwenyana bakhe ababili. Uthe uma efika kubo abazange bamlalele, bamhleka. Angikho-ke kakhulu-ke kuleyo ndawo. But uma ufunda ngeSodoma, uDr. Rittenhouse uFloyd encwadini yakhe ethi Show Me Thy Ways, uyakhuluma ngeSodoma ukuthi kwakuyidolobha elinjani. Kwakuyidolobha elikhulu elaliphumelela. Ulibeka ngokuthi laliba busy kusukela Monday kuya kwiMonday. Yonke into kulelo dolobha kwakubhizi kakhulu. Isimo futhi leso salelo dolobha sasisisibi ngendlela yokuthi uNkulunkulu wayesefike kwi-decision yokuthi avele alibhubhise. Ububi baseNkulunkulu kakhulu. Uthi uma echaza ngoLot nangonkosikazi wakhe, uthi they were not in Sodom, or uthi they were in Sodom and also of Sodom. Angazi noma siyahambisana. Babehlala eSodom, neSodoma futhi yayisibangenile. Zithele ithunywa zezulu ley'ngelosi uma ifika izisho
kwenzeka okwenzeka, kodwa-ke ekuseni ngakusasa sesithi kulothi qoqa iy'hlobo zakho phunyweni emkhanjeni. Uma ngilifundisise kahle iBhayibheli lami lithi ngaphambi kokuthi uLot aphume nonkosikazi wakhe kwaba khona nje ukungabaza okuthize, kwaze kwafunakala ukuthi iy'ngelosi zibabambe ngezandla yena nonkosikazi wakhe namadodakazi akhe bakhishwe. Asikho kakhulu kuleyo ndaba, kodwa-ke ekubakhipheni kwazo iy'ngelosi zathi gijimelane ey'ntabeni, enye into nize ningabheki emuva. Angithi sithe manje sibheke indlela uSathane asilahlekanisa ngazo namathuba uNkulunkulu asinikeza wona ukusindisa. Unkosikazi kaLothi wayesekhishiwe eSodoma, wayesesindile ekubhujisweni ngomlilo, kodwa babetsheliwe ukuthi baze bangabheki emuva. Uthe esephumile usindiso eseliphethe, esephumile kwaba khona okudlala ngalo, wabheka emuva, kwangabi kusamlungele. Uyazi into engiyifundayo kunkosikazi kaLothi, into engiye ngiyenze noma into oyuyenze ekumele siyiyeke ngoba uSathane usebenzisa kuyo leyo i-half obedience. uNkulunkulu ufuna i-full obedience kimi nawe. Mangithi ngowakhe ngibe ngowakhe ngokupheleleyo, angisize nami ngiyoba inkosi. Wa-obeya ngokuphuma, kodwa wanga-obeya ngokungabheki emuva. Half obedience, inkosi. Uyazi uma ngicabanga ngendaba ye-half obedience, ngicabanga incwadi ethi The Good Seed eyabhalwa ngo-2014. Ikhuluma ngobungozi be-half obedience. Ikhuluma ngabantu, ngamadoda amabili ayesebenza kwa-railway phesheya kwey'lwandle. Enye-ke yezinto ababeqasheliswa ngazo ukuthi uma kuqhamuka isitimela nikulayini lisebenza nakujantshi wesitimela, phumani kuwo, liphume noma limelele, phumani kujantshi. Umthetho wethu kwangakwa-railway. Babewazi-ke labo bantu lowo mthetho. Ngelinye ilanga besebenza endaweni enojantshi ababili. Ngizochaza ukuthi ngisho ukuthini ngaloko ngoba vele ojantshi bahamba ngokubili. Kodwa kuwujantshi wesitimela esiya le, kuwujantshi wesitimela futhi esibuyayo. Ayasebenza la madoda komunye walabo jantshi. Athe mayebheka abona isitimela siza naso, basebenza endaweni ethanda ukuba yikhona. Basibona-ke siyeza bese begudluka, basuke benza kahle, babelalela umthetho ababewunikile. But esikhundleni sokuthi basuke, into abayenza basuka kulo jantshi lesi sitimela esizayo esasihamba kuwo. Esikhundleni sokuthi basuke kojantshi bobabili bayomela le ngaphandle kojantshi bobabili, basuka bona bama kulo jantshi ongenaso isitimela. Bathe uma bemileke kulo jantshi, sidlula-ke lesitimela phambi kwabo, sidlula sibanga umsindo kanjalo. Bangabe besayizwa i-express eyayiqhamuka izanganeno ihamba ngomunye ujantshi, babe bathola ukuhlafazeka ngaleyo ndlela. Half obedience. Balalela, baphuma kulo jantshi wokuqala, kodwa bangalalelisisi ukuthi phumani kojantshi, phumani kuphela. Kwabe sekubonakele ngalokho. Enye indlela asibhekisa ngazo emuva uSathane ukusikhumbuza ububi bayizolo. Dikoni wami, izolo ngenzeni, ngesonto elidlule ngenzani, nani. Angisho ukuthi senze ububi bazalwane bami, but yenye yezindlela zikaSathane zokusihlukanisa naleli thuba losindiso.
mhlawumbe mina nawe makwenzeka usathane sengibhekise emuva kumele ngibheke phambili. Ngiyacabanga yenye yezinto ezenza uNkulunkulu amehlo kimi mina ngiwumuntu wawabeka abela ngaphambili. Okwenzela ukuthi mayethi kimi bheka phambili babuNkosi ngazi ukuthi kusho ukuthini. Ukuba elinye ihlo lalingapha elinye lingapha, uma wayethi kimi bheka phambili ngangeke ngazi ukuthi kusho ukuthini. Ewabeke nje la omabili amehlo, mayethi kimi bheka phambili, then ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wami kusho ukuthini. Ngibheke phezulu. Usathane mayesefika kimi yimi nawe engikhumbuza okwayizona. Mina nawe masibheke phambili. Sibheke phezulu la usizo lwethu luvela khona. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu oxolelayo. Phela masivuma izono zethu siziyenga futhi. Sikaphele futhi nalokuthi izinto uNkulunkulu asesikhiphe kuzo njengoba singabe sisabuyela kuzo. Hayi ngawethu amandla kodwa namandla kaNkulunkulu. Singaze sifane nonkosikazi kabethi owathi esebuyele sebheke emuva wathola ukufa ngaleyo ndlela. Nathi singathi sesila sithole sesibuyela emuva siphelele ey'ndaweni uNkulunkulu akade sesikhiphe kuzo sibe sesidlale ngamathuba osindiso. Enye yezindlela usathane asilahlekisa ngayo ngamathuba osindiso i-greed, uhala. Ngizoba specific nje namhlanje ngikhulume ngemali. Ungizwe kahleke mzalwane wami. Ayikho into e-wrong ngokuba nemali. Ayikho nakancane into e-wrong ngokuba nemali. Ngithanda umbhali wencwadi ethi Daily Blessings for Men. Igama lakhe nje kusangibalekele mhlawumbe lizobuye libuye ngokuhamba kwesikhathi. Uthi mayebeka imali, uthi money is a good servant but a bad master. Imali ikusebenzela kahle, iyakusebenzela uma isakusebenzela wena umaster wakho. Kodwa mayisi umaster wakho imali inkulu ingozi ebakhona. Uyazi uthi uSister White kwi-Greek Controversy ku-chapter 2 la ekhuluma khona ngama-snares of Satan. Uthi usathane uye ambone umshumayeli maye prepare intshumayelo yakhe phakathi nesonto. Abone ukuthi umdala uNdlovu nansi into ayiprepare isabatha. And le ntshumayelo ayiprepare izovula amehlo umama umzulu. Bese vele enzani? Athi kanti umama umsomi unezinto ezithize. Avele aveze i-business transaction. Ayiveze ngalo isabatha. Efuna i-signature yakhe umama umsomi. Khona ezolahlekelwa yile. Bese-ke ukuthi ngama-decisions esiwathathayo silahlekelwe izinto ezisilahlekelayo, silahlekelwe usindiso. Usathane uyayazi into engiyithandayo and uyakwazi ukungithepha ngayo. Ama-Eskimos labantu abahlala endaweni eneqhwa kakhulu. Uma benenkinga yama-wolves, iy'mbungoshe ngiyacabanga, uma behlushwa yizo zidla imfuyo yabo, labo bantu ama-Eskimos, into abaye bayenze, baye bathathe i-blade, sharpen blade, bayisharpenishe nje, ibe sharp. Into yesibili abayenzayo, bese beyikhutha ngegazi. Kuthi ngoba iyabanda leya ndawo loma igazi nomele kuyo le blade. Baphinde bafake enye coating yegazi. Bambelele solidify. Baphinde bafake enye. Ekugcineni mawubheka lento isiyigazi nje right round.
izothi mayifika impungushe lapho ngoba ke phela izothi mayinuka izwe inuka igazi ishona khona bayibekile le blade ibheke phezulu ithe bayikhuthe nje ngegazi right now izothi mayifika impungushe lapha ifika ikhothe angithi ikhothe igazi itaste igazi ikhothe lize libe liyaphela igazi igcina isikhotha igazi layo ayisezwa ukuthi sisikekile manje angithi khamba lekhothi iziphele kuze kuvele iblade impungushe ayisezwa yena ayiboni ukuthi igazi layo lisisikekile sekusikekele ngaleyo ndlela ikhothi isikeke ngokuhamba kwesikhathi iblade ize ibe iyafa usathane usibamba inkinga esiyithandayo esiyifundile Judas Iscariot wayehleli enoJesu Kristu ngaso sonke isikhathi wayenalo ithuba losindiso kodwa usathane wamngena ngale ndlela ukumlahlekisela losindiso mawubheka nakuMatthew chapter 19:16-24 uJesu Kristu uhlangana nendoda eyisiceli ithi kuye ngenza njani kwenze ukuthi ngidle ifa lapha kade na uthi yena hlonipha uyihlo nonyoko ungabulali ithi hayi konke lokho ngiyakwenza usethi yenze njani ukwenza ukuthi uphelele yayisa yonke impahla yakho yakho wabena abampofu lesingamlanda kwabe sekubonakele usindiso selukhona kodwa wahlulela badlala ngamathu mhlambe eyugcina yezindlela usathane futhi adlala ngathi nayo sesikhona la esihlukanisa namathuba osindiso ungangizwa kabi mzalwane wami ukukhetha abashumayeli sinako ukwenza lokho ukuthi makushumayela ubani ngizolalela makushumayela ubani angizolalela uthi ke futhi uDr. Rittenhouse leyancwadi yakhe phansi kwesihloko lethi show me thy ways phansi kwesihloko esithi familiarity breeds contempt ukhuluma ngestory saseNazaretha uyosithola lapha kuMark 6 verses 1-6 uJesu Kristu lapha usendaweni yakubo eNazaretha ikhala kubo lilapha bayichaza-ke ukuthi iNazaretha kwakuyindawana nje small village iy'ndawana ey'ncane uthola ukuthi niyazana cishe nonke nokwenzekela ekoneni sesiyakwazi shona ilanga sesiyakwazi sisonke ngelinye ilanga uJesu Kristu kwisinagoge uyashumayela wenza yonke into ayibeze labantu basondele uthe amase kubasuka okubasukayo abantu baseNazaretha basebethi le wisdom engakuyithatha amandla okwenza le mangaliso uwathatha hayi man siyamazi umuntu ikhaphethe ubaba wakhe uyikhaphethe siyabazi abazali bakhe uJoseph noMary nabafowabo futhi siyabazi base bedecide ukungamlaleli usindiso lwaselukhona uNkulunkulu uqobo lwakhe ephakathi kwabo but ngendlela ababheka ngayo babe nabantu bona ababengabalalela uJesu Kristu bathi babembheka yena badecide ukuthi lo ngeke simlalele yazi khona isisho esithi a fool can counsel a wise man umuntu ohlakaniphile angayifunda into ehlakaniphile kumuntu othathwa njengomuntu ongasile bengakunikeza nje izibonelo eziningi kodwa mhlambe ungaphinde uyicabangele nezakho ngizothatha nje njengabo nje ukuthi umntwana asuke la hamba ayothinta ikhandlela athithilanga lapha ohlakaniphile yena usezofunda ngokwezempilo angazi noma uyangithola
uyakwazi ukuthi uhlakaniphile ufunde into kumuntu ongalindele lutho. Usathane-ke uyasibambe kanjalo, siye sikhethe. Ekugcineni bazalwane bami, ebengifisa nje ukuthi sikhumbuzane ngabo. Sisezinsukwini zokugcina, nosathane futhi uyayazi leyo nto. Ulwa kakhulu njengamanje. Engingakusho kuwe ukuthi mzalwane wami, you are in the right place at the right time. Ungabe usasuka noma kunjani. Amen.